Xola Mbalaba. Phansi kwegama lesishimane esiziqhenyayo umaqhunywa ibhayibheli intombi ziyamsheliwe igabha igama bambiza usomandla sanibonani. Igama ngoXolani, isibongo ngwakamtshali. Ngithi nje nami ngizodlulisa okumbalo. Athi mntanami uye varsity. Ever since uye varsity, can you please come and take a seat? Ngifuna ukukuyala. Ukukuyala ungadideki uma ufika ko-Sun City. Ulingise umfowenu umsithi. Wafika evarsity wanaka abokhwini. Wakhohlwa intayizele wayesefokhasa kwi-pumpkin. Namhlanje usephakhile. Ucele ukuya ngasethunjini. Usungadidwa i-stomach out lesa sisa sena value kade sibotoza ama-out athi out. Usuwusiza ungayilahli ifocus impilo ingaze ikucele out. Uyizinyane lenhlupheko. Wena uphuma kwandlwana ungakhohlwa ukuthi uphume endlini zodaka. Njengoba uhamba inhloso ukushintsha isimo saleli khaya athi mntanami uye varsity. Ever since uye varsity, can't you please come and take a seat? Ngifuna ukukuyala. Ukukuyala ungadideki uma ufika ku-Sun City. Ngathi khululeka ma. One day I'll be the one to put a smile on your face. I will make you shine. Ngathi ngisaqhubeka nokuchaza wangena ubaba ephethe isikhwama esikhulu wathi ndodana la phakathi khona inhlonipho ungayishiyi ekhaya. Uma uphethe yona emazweni uzosurvive. Ngathi ngithatha okuncane okuyiphophotha ukuze uma ngifike ey'ndaweni nami ngizokhanya. Wathi umuntu omdala mzukulu musuke ulisusa lelo bala wena umuhle umnyama. Bayekele laba abazipenda ngodaka sebekhohliwe ukuthi bangondaka. Mina-ke ngiyixhegu elaswela amazinyo ngokuthanda inyama. Awasalanga empini emgangelweni bengizibambela phela mina nguZulu ngaqhathwa. Emadlelweni izinkomo bengiziqhatha ekhaya babengicisha inyama ungisize ngiyiqhatha. Ngokwebala ngimnyama ngalokho ngiyazigqaja. Ngiyizinyane likashaka ukwehluleka kusiyona into yasekhaya mina ngiphuma emakhaya. Kwakunozinye uphorishi izindlu besizifulela ngemithalo. Kulo mzimba kwatshalwa amandlovu. Wona kanye lawa wona kanye lawa empini yaseNqome anqoba ngenkathi kuliwa namabhunu mina ngimnyama. Ukuzibona kwami esibukweni kungikhumbuza amagama oSteve Biko mase bethi black is beautiful. Phela mina ngifani nontaba kayikhonjwa esakhula nabo sinebala elifanayo kodwa namhlanje sekukhona abakhanyayo. Hamayelo ngona ukuzenzela izithule ziyabuka njalo emhlabeni kathi khona yazenzela. Izenzondlebe zikhanya ilanga jitsha ubuso kube mhlophe kusale izandla sesibona ngazo ukuthi inkosi le yake yabamnyama. Mina ngikuZulu ngidonsa inqola yokuzethemba ngebala lama nginakuzinyeza. Mawuthanda you can call me dark dindi, dark berry, dark beauty as long unebala elimnyama phakathi mina lapho I am fitting. Okunye ngakhuliswa ngenhlonipho. Noma ngabe kuphi la ngiqhamuka khona kuyavela ukuthi lo mfana wakhuliswa ngokumazi omunye umuntu. Umthetho kaZulu uvuna amasoka iningi lalaba abathwele umhlabathi ngesifuba yilaba abangenaso isizotha athi mzukulu. Musuku lisusa lelo bala wena umuhle umnyama. Bayekele laba abazipenda ngodaka sebekhohliwe ukuthi bangodaka. Mina-ke ngisele njengesibonelo kubantu abasha. Ngiwuphawu olukhombisa ukuthi uZulu endulo wawungevuna amandla. Ngaleli bala elinsundu kodlebe sikhanya ilanga sasigqame ngokukhanya. Lamanxeba owabona engilandela ngemuva ngawanikwa ngamagwala. Nawo kanesandla njengoba ubona namhlanje ngingaphili nebandla. Ngiphila njengenyoka okwendlondlo ngishoda ngopha bekhanda. Mina ngiyingwe eyambathiswa ngesikhumba sengonyama mhla beyifihla amabala. Ibanga elahanjwa mhla kuqiniswa mina ngeqhathaniswe ngisho nalesibhakabhaka. Ngothi ngikhule ngiyimbuya izithando zabazali zangiphendula isitha sendlala. Ngolimi lakithi ngimemeza kumabele isosha lapho engisuka khona siyasina mase sisikhumbuza ngosikompilo. Mina nginguZulu omnyama odla zimhlophe lakuthile khona isandla sami kuyacaca. Namhlanje ngimi la ngizothi noma ngabe ubani usukaphi siqhenye ngento yiyo ngoba umhlaba ungumhlaba nje ngokuthi khona wena. Ngisazobhala futhi. Xolani ngokuthi. Mfana wami.